Hayi bo, nangoku eqokola upresident nge-stage wamkidnapha madoda uMakatshane ohamba naye ngeskuta. Umnyisaphi? Hhayi, ulolo ummese-ke manje inkosi ngathi uzomuhla wavuka amshaya boka phansi umbeka esihlahleni madoda. Hayi umphantsha. Khala uMakatshane ukukhala. Bamshaya ngamaqupha. Uyithathaphi ifoni? Nangefoni. Ufonela ba? Spiderman madoda. Ufonela uSpiderman i-backup yakhe. Yezu uSpiderman madoda uzomkhipha madoda. Uhamba ngani? Ekuhlaza. President uyitshela owe eshock uSpiderman. Ibo wantshontsha nesuthi yakhe angempenge ngenza ukudla madoda. Hayibo. Inyama engaka. Sauce. Spice man, I mean. Yakhuphuka man. Hayibo, ibang. Tap. Living the life.